Cha mfethu ngenzeni mina manje? Ngithathela into engakuyona yakho. Akuyona yakho le phone. Akuyona yakho. Akuyona eyakho le phone. Hey madoda, nenzani la? Awu. Ungibangisa ifoni lona. Hey baba akuyona yakho kodwa. Akuyona yakho le phone. Akuyona yakho. Ngithumile wathi ngizokuthatha ifoni yakho. Ngiyafika la ngithi ngiyayithatha lo uyangena. Angimazi ukuthi uqhamuke ngoba igate likhiwe lapha. Mana ndoda ufunani wena la? Hayi. Bengithi mina ngizotshontsha ifoni. Bengizotshontsha mina. Lo wasamphazamisa. Uthatha into engayona yakho. Cha mina bengithunyiwe ukuthi angizothatha ifoni. Mana ke wena uza la. Sondela la. Lo uzotshontsha unomphazamisa. Into yenzayo. Cha. Into yenzayo. Wena thatha ifoni uhambe. Nawe umnika umuntu umefuna into. Amphazamisa uyiphathela lo muntu. Ha. Efet. Khona neski.